bek-appreciate bek-embrace. Cha, sekuyinto okuzochunyelana ngayo la kwa-Blue Nation. One, kudingeka ukuthi kuze kuyogawulwa ngale kopiyano, ngale kwinkabi record ukuze uSK anyakaze, ngoba benganyakazeki bengamuveki. Kudingakala ukuthi kuze kushintshe bethi ukutwista kancane umusic wakhe ukuze amukeleke kwenye i-crowd, kwenye i-fan base, ngoba uMaskandi ubusumehlule, uKhuzane ubehleli emhlele entanyeni ngobhongwane engadedeli. Kwadingeka ukuthi indoda ezishintshe indlela esebenza ngayo ukuze lento yayo ibe ngconywana. It's only then abantu ke bayamrealize ukuthi okay ukhona umuntu kanje.